Ngifonele baba ngisamthola ifonini. Akumzame mina kwethu. Baba bayibambile ifoni ayisabanjwa ifoni uzokwenziwa njani makunje? Angabambi neyama ngithanda kangaka. Kusho ukuthi Kwenzakalani la khona baba wami? Ngikhuluma naye mina kwaqhuma isibhamu manje angasebenza. Ngoba umunye singamfonela seduzane sizokuthi uba ngoba phela uphumelayo uthenga ukudla baba. Kanjani phela qaqolakala. singafakini amaphoyisa. Kuzahlelele ngisicabanga ukuthi kudlule kubi baba. Sesawuzama indodana lapho mhlawumbe indodana ngaba neplan ukuthi uba kutholakala kanjani. Hey, ngisazi kama phela. Nawe ngene. Ndodana. Khona Hayi nayi inkinga mama. Sanibona. kwenzakalani baba? Hey mama. No, ubaba angimtholi mina. Wey. Hayibo. I-tracker ke iyatholakala kodwa ke ubaba angimtholi ngizamile yonke indawo irank lonke nje. Ubaba ngathi akabona. Akekho nomuntu othi kwambona wathini? Hayi abambona ngaba kumbona. Bagcine imoto idlula kodwa ke ukuthi ke abonakala ukuthi udriver bani. Yona imoto. Angimtholi mama, kutholakala i-tracker kuphela. Yeah, Amaphoyisa athini? yo mama bathi bathole i-tracker kuphela kodwa ke imoto ayazakala ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe uzabo esigcinana ngobaba bebalwa nomfana mhlawumbe usapholisa ikhanda. Singacabanga Manje isibhamu ngoba beqhuma isibhamu sikhuluma naye fonini. Nami ngihambe ngaso nasi esami ukuthi mangabe mhlambe ke ngoba ngizwile ukuthi ngathi niyakhuluma ukuthi indaba yesibhamu njengoba beningifonela nje. Khona isibhamu manje asazi ukuthi siqhuma kwenzakalani ingakho nami bengasathi. Ingakho nami bese ngingasathembi ngihamba nesami. Hey. Mina ngibona kuyinkinga ngempela. Ngokuba mangabe ulimele la ikhona awazi ukuthi ubani bemhlasela. Kwathina sesengcipheni asivumelana nje sihlale sigekle. Hayi kanti ke mama. Yabo nje sise lapho nje. Nikhululeke nje yabo ngila endlini mina. Akukho la ngiyakhona. Akekho nje uzosenza lutho la endlini ngikhona mina. Ngawari. Awukwazi kuba nethemba ngokuthi wena ukhona. Awazi ukuthi labo bantu bangaki. Mama ngathi bezana. nithi ngiready for noma yini. Mina bona kwethu bengilombono ukuthi sithole nama-bodyguard nje. Imini bodyguard nje kuthola umuntu ozogadwa. Asisekho safe. Akuna-bodyguard. Mama asinamali yokudlala abafana. What if yibo lawo ma-bodyguard lawo? Uyawazi khona ama-bodyguard unawo la nje. Qinisile ndodana sisazi ukuthemba umuntu manje. Yes. So Kwazi ngathemba umuntu sothi uba wenze lento. khulekani Kumele khona. simthembe. Yazi mina benginombono nami ngibona ukuthi yasabelo njengoba wakho bekanabafana abamsizayo ngomkhaya. Ngibona ngathi mhlawumbe wona bangasisiza lezo. Hayi mama yabo nje iyosigidi nje hayi. What if yibo? Kodwa labo bantu bebathembekile nje kubaba. Mama asithembi umuntu manje. What if yibo labo bantu abaqhayo balokhu nje babo? Mama ngithe mina ngikhona nje. Mama ningithembi la endlini.
yazini uthi-ke ngisebenze mina ngingenze kumele ngikwenze ngoba phela-ke ngiyabona nje ukuthi angingithembi so yazini siyakuthemba mamela Sabelo siyakuthemba inkinga kumele ukuthi nathi sikuvikele angeke ukwazi ukuluntu uyodwa sakwazi uzasala-ke kanjena uzawufanele ulimala no yazini usokwenze kumele ngikwenze salani-ke la nisale ni-safe ni-good I'm sure yizwa manje uyahamba manje ukuhamba sala nginishiya-ke bamba la mama anifuni still manje ngisebenzisa lento yazi ukuthi besithemba okay-ke othi-ke mina ke ngiyokwenza ekumele ngikwenze ne thank you ukuthi yabona njengoba-ke kukanje ubaba singamtholi bengicabanga nje ukuthi emabhizinisini sibone ukuthi senza kanjani manje isinqumo sengisithathile njengomfana wala ekhaya phela yimini indlala ifanele bengicabanga ukuthi mhlawumbe ngithathe-ke isihlalo hey kanjani manje ukwazi kwenza lokho asikabi nesiqiniseko sokuthi ubabakho kwenzakalani ngaye ubabakho kunabantu ababeka lapha yebo mina kwethu ngivumelana nawe la yebo abasebenza ku-HR abayenzayo bafake imali ebhenki benze balethe iy'ncwadi kuphela noma kunjalo makunje wena ndodana phatha amabhizinisi abasana asikazi ukuthi kwenzakalani kumanje siyazi ukuthi ubani odubula ubaba nidubuleke ngendlela enjani asazi lutho so makunje umfana kumele aphathe amabhizinisi siyazi ukuthi bakhona abantu baba besebenzisana nabo kodwa nondodana belokela la kubaba hayi mina ngiyibona kahle le nto enishoyo asikwazi ukuyithathela iy'nqumo uqala sikazi ukuthi kwenzakalani ubaba empeleni ubaba labantu abaqasha la bawufundela nomsebenzi and bebawuphethe ngendlela futhi sonke lesikhathi akaze kube namaphutha so nje mina nikwazi ukuthathela iy'nqumo alisimeni ngoba kumanje sithemba umuntu asazi ukuthi ubani kodwa la bayana bona ubaba bekanezithe nengane le mateksini kuphi abantu esingabacabangela lapho hayi la bantu abalapha eTolo hayi nami ngivumelana nomamkhulu nje i-HR izaphatha yonke into abantu abafundile wonke lo msebenzi akekho la endlini ozaphatha ngoba lo ofuna ukuphatha saze sicabangele yena mina ngibona i-idea good ukuthi i-HR izaphatha yonke into yazi uyangixaka ngoba-ke uyafika wena la ayikho nje lento ongitshela yona awunayo nje ilento i-right yokuthi-ke ungakhuluma lokho okukhulumayo umphethe nje la uthanda ungathandi ngumfazi wababakho awulaleli undodana dala sebenza nobaba ukuwena lo muntu unalo ilungelo ulithathaphi ubaba wamletha la ekhaya wasichazela ukuthi naye senginkosikazi ngithi simamukelile naye usenkosikazi wakhe simamukelile la kulo mndeni owumndeni somndeni sonke uma kuwukuthi akamukelekanga ingani kuzo zonke inkulumo simfakayo ngiyabonga mamkhulu washeshe wabonga ubongani ngibonga ukuthi uvumelana nami uyabona nami ukuthi umfazi walo baba wala ekhaya uyangithanda imani imdala mina sengiyangisolisa kahle bekumele kuphathe mina yimo ofundile la bengihlele ngisebenza ubaba wazi wangilanda estrategy umbulele uyakuthanda umbulele uyangithanda mina sengiyangisolisa ngiyanizwa mina niyaphikisana kodwa-ke nje ekugcineni ukuthi ubaba unabantu bakhe ababekile emabhizinisini wakhe imele iqhubeke injalo futhi ngoba uma nisenithathele nqobo usho umenzi khona enikwaziyo noma niphikisana naye why nifuna ukuthathela inyathelo ubaba kungakazekala ukuthi kwenzakalani ngokwami-ke nje ukubona mina futhi seniqala ukungisolisa ukuthi why nifuna ukungena ey'nyathelweni zababa aniwarishi nje ukuthi ubaba kwenzakalani ngayo la khona into enijahele nje ukuthatha iy'nyathelo ngoba nakwena angekho mamele ngabe kutholakala ubaba kuqala
ukuthi kwenzakalani ngayo. Bakhona abantu abanakekela amabhizinisi wabo ubaba abashila abathembayo futhi. So nje angisiboni isidingo sokuthi kuloku nilwa nina hlalani la nikhona iphelele lapho. Akusetshenzwe nje kuthenge kutholakala ukuthi ubaba kwenzakalani ngayo. Ndodana yabona nje izinto aziqondi. Kumele nawe uzame ukuthi ulwela amalungelo wakho. Thatha okungekwakho manje. Yazi ukuthi wena osebenzisana nobaba wakho. Wonke lamafa abhekane nawo. Yabona mama ngineplan. Yabona laba kumele sibashiye banganafokolo. Ngempela ndodana. Kumele sihambe la sibashiye bayi miserable. Ngoba ngiyababona kahle bayajwayela. Ngiyathemba ndodana. Ngiyathemba uyazazi zonke izinto ukuthi babakho benza nekudala kusebenzisa ubaba wakho. Ubaba kahle kwayena nje. Kumele angicabangele. Phela yimi indlalifa la endlini. Manje mekenza kanje. Hayi sibonga ndodana. Yabona nabo. Ngicabanga ukuthi mabangake bathi ukushifta. Sibagudluse mama. Shonje ndodana. Yes. Abagudlule ndodana. Abagudlule. Mama zonke yena. Yabona mama ne. Mina amaplani ngihlale mina ngaso sonke isikhathi. Angazi okwamanje ukuthi ngizokwenza kanjani. Kodwa nje into la ukuthi basuke. Angeke kubonakale. We Maximba. Yazi konke engiyibonayo ngiyabona ukuthi uyayibona. Yini? Awuboni indaba njalo masingena thina. uMamkhize nendodana yakhe bathule baphume bahamba landelana. Ubona ukuthi abayiplanayo. Nginakile yazi nakwethu Uqonda abaphizi kwami nentshela. abangathatha wonke amafa bashiya sinje singanalutho thina. Wena usasho kamafa. Awucabanga mhlawumbe ukuthi mhlawumbe baplan kusibulala basisusa endleleni. Wey Mazondo. Hayi mina ngimsaka kakhulu lo mfana. Phela siselana imali la siyamthanda ubaba sonke. Labantu ngibona abantu baphezulu komqondo othizeni mina. Bafuna nje ukusisusa endleleni. Yithi siphazamiso. Mina ngathi bangizonda kakhulu ngiyabona nje labantu abafuni nje. Nokudla kwale ndlela mina ngeke ngisabudla. Baba nje waba wrong nje kwaseqaleni lento engangisho. Kwakungamelanga nje kuhlalisa emzini wodwa kanje. Phela manje noShevumuntu sowungawuhla usaphephile ngempela. Hayi mina ke anginankinga bengicabanga vele ukuzifunela iflat lami. Ubaba vele umthatha iflat bengichashile. Angimayindi ukurenta mina ngiyasebenza. Ngizofela into engekho nje. Ngizimele phela mina ngiyakhona sisi. Ngiyayibona nje lo mqondo wami kumele aphume nje la kamsale emzini wami. Angisekho nje comfortable nje. Angisaphephile, angisazi kahle kahle kumele ngenze. Baba ngiyamthanda kodwa ngathi ngazilahlile ehlathini la ekhaya. Hayi drama after drama nje. Hawu inkinga zesithembu ntombazane. Bengithi ngizakhona phela. Ubaba ngiyamthanda nami. Usazobekezeleka-ke. Usabekezela. Hayi angiboni Awukwazi ukuhamba mase senyaka nyaka. Mazondo ngisasemncane ngisafuna ukuphila. Mina ubaba ngamtshela nje ukuthi ngingene isithendini ngoba ngimthanda.
Inhlanhla ikhona lapha kodwa mamkhulu. Ngithola ubaba. Angisazi ukuthi kumele ngenze njani. Oh. Ayinkinga ke le. Sengizami. Yasho nje ukuthi ubaba lasekho. Siphi isidumbu? Bayigcizelela kangaka ukuthi ubaba Wona lasekho. wajaha ukuthi afaka fanga baba. Ubaba lasekho. Angeke phela kunenomzane efonini. Akatholakali isibhamu sizwe kahle. Lokho akusho ukuthi ushonile or ufile. Kumele sibe nesiciniseko kuqala ukuthi ubaba Wena ngabe lasekho. uyathula wena. Wena ngabe uyathula nje sokuqala uyafika la wazi lutho. Wena ngabe uyathula nje. Hlolo wami ke lo. Uqala intombi ekhaya. Hey, intombi. Yithi kumele sikhulume la noma. Intombi ba yini intombi? Wena uyafika la ekhaya. Hayi. Awunalungelo lokuthi ngathi masixoxa siyindaba zala ekhaya ukhulume noma kanjani. Oh right, hayi. Abothi intombi ke ngitshengisa ubuntombi bayo. Usitshengisa ukuthi Ngindalanyisa. Mazwa ngiyangisa kakhulu. Ngizwisa naye ilungelo lakho nayo inkosikazi lakhe. Ilungelo liphi? Njengawe nawe Nawe uvuka. Vuka lengane awuyazi le. Lengane izoqeda ngathi. Asiyazi lengane. Uqedela ukuthi ingane baba isaphila nje nako nje lokuthi bakusaphila. Qaphela mina kwethu, awulula. Iphi intombi ke la? Iphi intombi ke la? Kwathi ubaba ngiletha la ekhaya nganitshela ukuthi Yini yana le? ngitshela ukuthi lento yakudala kusiyamanje. Hayibo, uyangizwisa mina kwethu. Hayi angisazi ke manje into ezala ekhaya. Hayi into yami baba. Ngitshengile mina ngathi ungayithembi lengane. Njengathi ungayithembi lengane. Kudala kami yaqala lento yami baba. Kudala bengihlonipha nje. Nginiphisa Vuka space. mina kwethu lengane le iphezulu kwethu. Eyadala lento Ishadeni yami ngoba baba. Ngithanda kwangempela. intombi yafika izolo le. Seyifika isiveze. Ngifunde nje yini simali zababa. Yakudala kabi. Amna kwethu kodwa wathula ngamazondo kwenze njani kodwa uyibona lengane isenzayo. Yani ngiyekeleni. Uyayibona lengane yenzani ngidala ngitshela ngale ndaba lengane. Nento enengane nje. Ndodana. Ya, sanibonani. Ngane Yebo sana. Ngiyaphila. sebephila ndodana. Okay. Ngiyanizwa ke ukuthi ke yenza umsindo la endlini. Ne? Ndodana. Awuyazi into buka. Awubuke ndodana. Ayizwane, sorry mama. Ayizwane. Yabona ukuthi ke manje nonke nizolalela mina la endlini. Kushintshile ke ukwenza kwethu. Ngithe mina kahle ngathi niyangijwayela la endlini. Anisangezwa mina. Aningezwa. Ngithe kukithi la. Yonke into kumele nizwe ngami la endlini. Uhlekani ke manje? Uthi kwenzekani? Ngiyabuza, kwenzekani? Awukhulumi? Okay. Next. Ngekho ukhulumayo. Okay. Ungakhulumi. Ndodana. Zokuqeda. Ngithe ningilalele la endlini. Ngafuna ngiqede ngawe. Dana ngaphuza ndodana. Mama ngithe Linda. Ngisezwe kulabo ababili. Ngithini? Okay, asakhuluma. Yonke into ke nizoyizwa nizoyilalela kimi la. Ngithe ngusikaqaqaqa mina. UBJ velo nombhobhe eswini izwene. Lalelani ke silalelane sizwane futhi ne. Kusuka manje ngisengidecide yonke ke i-cash up yama taxi nake ma supermarket la imali iza ngakima ngithi mama ngiyabuza nawe mamncane okay ke nakho ke okuzokwenzeka from now on yimina ke ophathayo bakusekhaya la hope izwene ngithi yimi ozophatha la angithi
Oh, Nkosi yami. Kwenzakalani la kwami? Ibhamu ufuna la kwami. Imese. Kwenzakalani la nkosikazi? Ye? Ndodana. Yini kwenzakalani la kwami? Baba right. Right. Right ngoba nangu ngaphila sindile. Kodwa bafuna ungibulala. Njengoba mangikhuluma nawe uzogcina ngikhuluma nawe eqhuma isibhamu. Nakhona imoto bayithathile yabona. Kodwa ukuthi uyaphila nje kuphela. Nakhona futhi athi bangilandela bafuna ukungidubula bona. Nakhona ngeze ngasiza udlamini. Ngishilo kodwa ngishilo mina yathi babuya. Kodwa manje khona isilekhe la endlini yabona. Nakhona ngazi ubani yabona. Kufanele ngimthole lo ubani. Ngiyabona impilo yami ayisaphephile manje. Manje kwenzakalani ngebhamu? Hayi ke kanti baba njengoba ke kuye kwaba nalesigameko esikanjalo bawumuntu ke ozama ukubulala noma ngabe sengibachazile ukuthi ngizobavikela ngikhona la endlini ngakho ke ngithe zibe khona Ngingahlahle ngizama ukungibulala la. Kana lo muntu ofuna ukwenza lo nto ngisazomthola. Ngathi ukuphumula ngakamtholi. Baba usabani bengibeka umbese lana. Athe no uyozothatha amabhizinisi wakho wonke ngoba wena usele. Anika ubani mama. Anika ubani. Uthathela ukukhomba wami umbese. Umbese. Uyabona ukuthi awusangiboni manje. ngiyazi Lalela noma kuthiwa ngingafa yini uzoyithola la manje. Bakhe kahle anamuntu uzathola lutho la. yo Ukhipha ibhamu ubeka lapha phezulu kwamatafula. ezokuvikela Uzokuvikela usahlonipha manje wayobeka ibhamu lapha phambi kwamakhosikazi ami. Cha, ngiqinisa umamkhulu yena baba. Hayi. Bese nje yazongenza unkosikazi yakhe manje bekathi ngizoba Wazi udodana. ngikhonjwa ngomesi ukuthi mina ngimele ngane yena. Ngabani iphicipheci olifakile endlini la? Abengazi ukuthi ngizala amasimba kani. Uthembile Nayo lo mfazi wakho omncane. Wenzeni? Yamuza into yakhulumayo. Akusiphici into vela Yeniso. Seka kaqamba amanga lo. sekuyiphici manje angithona nendodana yakho nebenivumelana ukuthi indodana yakho kumele iyophatha intolo. Kuphi? Ubaba ngekho bokumele. Manje baba sakakhona manje sekuyishiswa baba. Ngithi umntana wakho la lona imbese lapha. Usho wathi sengivile. Mina kwethimbese la ngibona kodwa Hayibo. Iphuma ke into kusemshonile. hayibo ayikho yona Baba. into baba Baba. Yehlisa umoya baba. Yehlisa umoya baba. Sengihlela amafa Indlala yakho le. Indlalifa yakho le baba. Sengihlela amafa ngisaphila. Hayi. Usho kwani ukuthi ngakusekho mina. Yehlisa umoya. Isidumbu sebathathele Yehlisa umoya baba. Akunami uzathola lutho la. Ngeke ngithole lutho. yakho le baba. Kodwa nawe baba. Angeke ngize ngithole lutho. Kodwa nawe baba. Ngiyamtshela ke mina. Kodwa nawe baba. kodwa mina Ngoba ngisaphila. madoda nababa ngithi umfuni yabona lokho engafuna ukubulala Ngizomthola loyo. Baba. Uyogosha imbaza lomphini wami ngamthola. ngizokusiza Hey baba. Yeah. Umuphi loyo baba? Ukhona la ngithini ngithembi la. Umuphi baba? ngizokusiza Yabo. umfuni baba vele umfuni Ayikho nje lento Yiko leyo. yazi baba mina bengicabanga ukuthi ngikusize yabo ukuthola labantu babezama ukubulala ngoba yingiphethe kahle nezimo Kahle ndodana mina ngidinga isizo la. qinisile Aqiniseke. Kodwa umuntu ozongenzela lo msebenzi. kanjani baba ngoba uyazi ukuthi ayikho nje into engidlulayo yonke leminyaka Kahle angisakufuni ukufaka ezintweni yabona. Manje ngifuna wena ngoba ngishiqale nje ukuthi ufuna ukuphilela impilo yakho ube right nje. Ya, angisafune mina. Kahle ngiqasha umuntu ozongenzela lo msebenzi. imabe baba ubani Hayi wena khululeka wena uhlangene nalo yabo. hawu baba kodwa ngoba ngiyindodana yakho nje Njengoba sengitshelile nje ngizahlala ngithemba umuntu nje manje ngifuna ukuzenzela into ngendlela yami. kahle baba wena ungithandi ukuseqinisweni nje Hayi ngoba ngingakuthandi. ngoba ngithi ngifuna ukukusiza nje No, ngeke kulunge njengoba ngikutshela nje. Asingalokho sidonsisa. mina kahle baba ngisaku-understand manje yabona nje angizwa Kanjani manje? yabona nje baba kanje
mengabe ke udinga kwenzakale izinto zakho ephumile nje endleleni hayi uyangithemba hayi ngoba ndodana kuningi izinto esezenzakele kulomndeni ekhaya manje ngifuna ukwenza ngenye indlela yami mina ngethwayo bengisho ukuthi ngisathemba umuntu mina yes awusathembi ngifuna ukuzenzela into ngendlela yami kodwa ngifuna ngithi hayi wena ko relax nje wena khululeka nje yazi baba uyangigulisa ngoba manje uyabona lo muntu lo ubezama ukungibulala ngizomthola yena ngizomthola yena ngeke kube mnandi mangimthola mina baba kahle kahle ufuna kwenzakaleni noma yini umthetho wakho kahle uyinhloboni kaPende kahle nje uyangibona njani imnyama hayi ke baba uyabona ke uma ngabe kwenzakala izinto usufa uyabona ke ukuthi kuyothiwa mina kanjani hayi ngeke kushiwo njalo kuyoshiwo phela ngoba ngicabanga ngenye indlela mina ngibonakala njalo ngiphethe ibanga wena ngoba wena ukhalela ukuthi kufanele ngenze into ngendlela nokhosikazi wami njoba nila ngidizele nje ngoba ngisithathile kodwa njoba ngidlala ke ngifuna ukuzomtshela ukuthi ke ngiqashile la umuntu olokhulu ozocheckela amafoni be-IT ne-private investigate ngethwa nje befuna amafonini uzokwazi ukuthi ungayise lapha uzazocheckela ukuthi yiphi call ebengena ubani bekhuluma nobani ukwazi konke lokho njengoba ngasathini kuzozakalani la Awu baba. Kuba kwesikhathi eside kangaka sihlala nawe awusasithembi yini baba? Cha ngahlahla ngisathemba umuntu. Awu baba. Ngisathemba umuntu yabo. Yabona Kudala kwasasiphila nawe siwa nawe sivuka nawe baba awusasithembi kanjani? Njengoba nje cishe ngafa nje angisazi ukuthi ubani oyisitha sami la endlini. Awubheki isebenzi zakho. Yebo lonto. Hayi kanti iqiniso lelo baba lishoyo. Kuyadingeka vele ukuthi wazi kwenzakaleni. Ngethwaye mina ngithi ke amafoni awahlalela etafuleni. Yes, awabekwe ke amafoni phansi. Yini inkinga baba? Ami ke baba njengoba kuka nje. Yabo. Manje baba mangikhipha ifoni yami ngibeka la. Uyazi izinto besizenza mina nawe. Ikahle kahle izinto esizenzayo mina nawe. Manje uvela yonke leyo information. Ngifuna ukuthola yonke information kahle. Manje bese kuzoqhamuka nale yethu mina nawe. Khululeka wena ngaloko wena. Wena ngakhathazi lonto leyo. Awukodwa baba nawe awusangithembi. Angithembi. Serious? Sathemba. Hayi. Angithembi kwasanje bangikutshela nje ndoda. Mo basket ubasket. Ngizwa ngathi kunomuntu onokhayo la. Come in. Yena Ngizwa ngathi khona onokhayo. Yebo, siyabheka. Igama nguThembelihle Gwala. Ngingamthola ubaba ubuvela bebalile. mina kuzenja ntombazana. Ngihamba ngifuna ubaba uvela bebalile ngcono. Ngingamthola. Wey, Wadla mthulu. Hayi bo kahle. Kahle kancane ntombazana. Hey. Konje uthobani Thembelihle Gwala. Yebo. Akuchaza kancane ukuthi ubaba kanjani? Uyindodakazi kaLindiwe Gwala. Yebo. Hayi bo. Yebo. Kulindiwe Gwala. Uyamazi yini? Hayi bo baba. Uyamazi ingane uLindiwe Gwala. Ngisho. Sazi. Chaza baba. Chaza baba ukwazi. Hayi khuluma baba sifuna ukwazi angeke. Hayi sekuningi kakhulu. Hayi bo baba wankwankwaza nje manje akuchaze phela. Hawu silinda ukuzwa phela masimanye. kakhuluma baba mina kusakakhuluma. Nkosikazi. Yena uLindiwe Gwala ngiyamazi yabo. Wahamba ekhulelwe kudala. Akuningi. Emdala yasiyadlula. Baba 30 years yonke ngihleli nawe mina. 30 years. Ufihla inkinga engaka mina ngilongikhala ngengane kanti ingane lokuyazenza ashaya ngaphandle.
nkosikazi. Okusho ukuthi akusinto yoqala manje le ngoba nangiphela umuntu ufike naye. We, Futhi kade kuganga-ke nje ngaphandle. ingakho okufihlile kahle. Cha makhosikazi. Sathi simamele indaba yamafikizolo sokukhona okunye futhi ngashada ngapha sazi kungakho okufihlile baba kahle. Ungathathi ngaleyo ndlela makhosikazi. Kungakho okufihlile kahle. Kumele kuthande Themba kanjani-ke namasazwe. manje? Ayi angisazi. Hayi, khululeka kanje makhosikazi. Sikhululeka kanjani kulo? Ngihlesana umoya. Ndodakazi, hlala phansi. Khululeka. Uhlaliswe nkosikazi. Hayi, kuyanda inkosi inkinga. Uhlaliswe nkosikazi. Hayi, zazi impela inkinga la khaya. Hayi, inkinga yapheli ngiyamtshela. Hayi, makhosikazi, bengisazongitshela. Kahle ngabe kade ngamtshela. Hawu, uzositshela ingane igugu ingane? Awubona sewuthathe unkosikazi olingana naye manje? Uzositshela nini-ke? Cha, ngoba kwenzeka isimo ukuthi uma wakhe sagcina sesidukelana. Kanti ngavele besesithwele ingane. Ingakho ngasakhonanga ukuthi ngikhona ukufuna indodakazi. Hayi baba, nemfihlo zakho kodwa. Hayi baba, hayi. Angisazi manje, nemfihlo zakho ziningi kakhulu. Hayi, hlamula ngixolele makhosikazi. Hayi ndodakazi, ngixolele nawe ukuthi angizange ngikhona ukuthi ngikufune. Ingoba uma wakho bengamthembi. Uphela uma wakho. Uzwa nomama inkosi. Hawu ngaze ngagilela. Baba, Mm. umama ushonile. Hayi bo. Okuyikho kungithela. Hayi sorry ukuzwa lokho ndodakazi yami. Manje wena nesho ukuthi indodakazi yakho Cha, ngiyibona ifana nami. uthi ngibo isandla sakho seka-left. Uye ngempela dad. Amazonke nasozovuma yonke. Hawu uye ngempela phela umacingwane lo. Hawu Into uzovuma nabo uye ngempela kodwa. Hawu ngiyawazi phela mina amasiko la. Awu baba. Bawusho ukuthi ngempela nginosisi mina ngingamazi. Okusho ukuthi ngamanye amagama baba. Ukubane ngahlangana nale ntombazana. Ukanguthe ubani sisi? Thembelihle. Ukubane ngahlangana noThembelihle ke baba endaweni zethu ke ngaphandle ngale ngashela ngaqonywa. Bengiza nomntwana wasekhaya la endlini. Uzomintroduce ngithi unomakoti. Baba kanti unjani la izweni? Hayi udedengu ndodana. Udedengu. Ya, ngaphatheki kabi. Kahle uncolile baba. Hayi ngoba ngingcolile ndodana. Ubudedengu Izinto ezenzakala kudala yabona wenza izinto unganaki. Ngivumi nje leyo baba. Uyayibona Lutho. Nawe ndodakazi wamukelekile la ekhaya. Ya, ukhululeke. Kanti yobudedengu bakho ke baba sizoyilungisa. Ake ngiqale ngenze into ebalekile. Sisi nami ke angikwamukele ekhaya ngezandla ezifudumele kusekhaya la kwakhiwe. Wamukelekile sisi wami. Hayi akusasiza ukulo hayi sisabamukela la ekhaya. Yimi ungamncane la ekhaya. Yimi umncane mfazi umncane babakho. Yebo sisi. Sisi nami ngizothena. Yabona ukuthi akulona ntombazana. Yabo masofikile la ekhaya uboqina. Akulungile la ekhaya kodwa ngizokwamukela nganyana. Hayi ke Thembelihle. Ngiyakwamukela-ke mina ngumamkhulu la ekhaya. Umamkhulu. Umazi ukuthi mina nosuyingane yakhe. Kwangijabulisa lokho ukuthi sengomunye umama. Wamukelekile-ke la ekhaya. Xolise nje nangendaba yamama osondlule emhlabeni. Kodwa-ke sesikhona thina siboma wakhe abona sibaningi. Hayi, siyakwamukela ndodakazi. Ya, ukhululeke la ekhaya. Ngoba phela sibachazelile amakhosikazi ukuthi ubani. Thembelihle-ke mina seyimina uma wakho. Uma unenkinga ungasabuyishela nami. Ngizokwenza njalo. Ifa kukhona okudingayo ungasabuza mina. Ungafeli ngaphakathi ungafowethu. Ngizokwenza njalo.
Ya ndodakazi, hayi ngijabulele ukuthi ukwazi ukuthi sowukhona ekhaya. Manje yini uyafunda ubhizi ngani mhlawumbe into oyenzayo mhlawumbe? Khona baba bengifunda. Ah. Ngaphazanyiswa ukushona kwamama. Oh. Angizange ngisakhona ukuthi ngiqhubeke. Ngifunde la. Yebo. Alright, yizbo. Ufundela ukuba yini? Bengenza i-IT specialist. Yeah. Right. Ayena-ke lento le ufuna iphilele lapha phakathi kwami nawe yezwa. Awufuni ukuba yazi. Angithi le lokhu uyakwazi ukugqaza amafoni. Ngikwenza kwakhe. Yeah. Ukwamafoni nje ngikwenza. Alright, ungatsheli umuntu. Nami ngubani into ozokwazi ngale ndaba. Angizokwenza nje. Yeah. Lo msebenzi lo ukhona ukwenza uwedwa noma? Hayi khona ungena mengisebenzisana naye. Sasenza naye ama-practical e-university. Hayi ngcono ayikhulumiseki kanjalo-ke. Ukuthi singakhona ukumthola nje. Hayi singamthola. Alright-ke, okay. Ake sihambe-ke kulokhu nje-ke. Isobona ukuthi start imoto nami la ngaphandle ngithathe ikey iyeza kodwa ngizakulandela. Okay, ndodakazi uyena lo. Uyena lo mntwana. Uthemba. Themba jabule ukwazi. Hayi ngiyajabula ukwazi Uyangitshela ndodakazi ukuthi uyawazi lo msebenzi nawe ukuthi IT lo. hey baba hey hayi ngithi ngompetha kodwa okuningi ngiyakwazi senze amakhampani amaningi bala ku-Telkom bala America Splitech senze amakhampani amaningi. Hayi yabona-ke manje ngifuna ukukhe sisebenze sanini indaba le ngifuna iphelele la thina sobathathu. Ya nomsebenzi engifuna ningenzeleyo bona nendodakazi la. Ngalalela. Ya ulokhu unayo vele le laptop. Hayi babona manje khalele ngini. Hayi right hayi indaba yami nawe ayikhulumiseki. Okunye lokusela emotweni. Kodwa manje ngizokutshela ukuthi manje ngifuna siqaleni lento. Ubaba mhlawumbe ngangona esithubeni usenza kanjani? Ile ngifuna ngikuphushe. Ngigqibezela amafoni ngifuna ucheck yonke information lapha. Ya bakhosikazi lapha nendodana. Ubaba into engenziwa nawuthembele nje. Into encane kakhulu. Ngifuna ngisize ngento efana nalezo. Ubaba ufuna ukuthola ukuthi information engiyifunayo khulunywana yabona. Ya ngoba nesimo sake sangivelela engasithanda yabona. Manje kumele ngazi ukuthi kwenzakalani yabona. hayi baba kuseninga leyo. Hayi khuleka baba sizokusiza. Ya hayi cha jabule ukwazi ukuthi izozo. Mfutshane nawe kabi yami. Hayi baba kusazi ukubana le into encane. Yeah, hawu. Siseyiyona ndodakazi ukuthi ngikwazi yabona. Angaze basemsebenzela kuphi. Sosebenzela ihhovisi ngaphandle usebenza yona. Siyabona. Yeah. Singaqala anytime. Alright, hayi. Anginankinga. Bana kwethu konke engayiboni kahle kodwa ngike nabona ubaba nothembelihle nalomngane wakho umfana ukuthi abahlali babhizi kanjani. Hayi mhlawumbe bayacocela nje bajabulele nje. Abo bahlezi babhizi nge-laptop labo bantu noma ungena nje uthola kwinto eserious ngale kwalo uthola bavalile office Nge-laptop. nge-laptop. Kwenziwani la? Le ndaba le ndaba ezikanye. Ngiyakholwa kodwa ngiyacabanga mhlawumbe mkhombisa iy'thombe zakhe asakhula. Every day. So thini kodwa? Usithi siyaphumula usabelo nalo mntwana uzosizela ngenkinga. Asabelo phumula ukuthini nengane yami? Hayi senyisho nje uke wasigila phela na. Hayi aphuma enganini yami sikhuluma ngale ngane efika Nale befika ingane yakho ngithi nayo. Wabusuthi usabengane lawo Relax. Asibonge kulo indawo. umfana wami angeke ngivume. Yeyi Ngabe lithi ngamhlanganisi kule ndaba. Senze njani ngale ndaba? ngicabanga ukukhamela la bahlala Kodwa wena uhlushwa yinhloso ngoba umuntu nobaba wakhe bayaxoxa indaba zabo. Uke wanaka kakhulu mamkhulu uyabona zonke izinto ezenzakayo before thina sizibona. Hayi mamkhulu naye usuka jaje kakhulu. kodwa
yonke into engisho yenzeka njalo. Hayi amakhamera mina ngibona kuqinile right. Angasebenza ukuthi benzani. angeke awabone akangawatholi baba Wakhona amakhamera amancane engabona. mina bengithi kuyiphilo talk yami ngoba inimbuzi Kodwa mina ngisasho-ke namanje ukuthi yabona le connection. hayi mina ngivumelana Ngizongibuza awugazi nje waba wrong nangelinye ilanga Angizamani ukuzama hayi sesibeningi kakhulu inkinga zala ekhaya. Alright, so sinengiphuthumisa nje yini nayitholile. Cool time. Yini kwenzakala? Yabona baba. Sithola ukuthi kunomuntu obeloku akulandela every location lakho. Hayi. Strike ifoni yomuntu obefuna nomfana wakho. Each and every location lakho. Yenzani? Befanelana nomfana wakho. Hayi. Last khona yakhe labe business. Leyo ifoni leyo every location lakho. Uke waya ngase police station, waya ngase court. Beyilapho lo. Awusuka court. Niya right. Ilapho lo phone leyo. Until uzokwenza isigameko. Awutholakala khona imoto yakho. Le phone nekutholakala khona imoto yakho ishile. Le phone leyo beyilapho futhi. Okwamanje ifoni silokhethe eThekwini. Asikhona ukuthola kahle into ebakhonzeshana lekhuluma sebhizi ngakodwa umfana wakho uyena befuna lo. Alright. Sikhomba yena lo ndodana yami ngimthembile. Hayibo. Lingitshela okunye ke manje. Kunjalo. Kanti ngifuya isilwane la endlini. Kodwa ungasathola ungaphakamisa umoya. Engqondo manje yangishisisa. Cause baba asithola ungaphakamisa umoya. Sizombamba oqotsheni. Cause basafonelana. Yeah. Basafonelana lo muntu. Ngoba sizoba tracker labahlangana. Basafonelana. Basafonelana. Kodwa kumele wazi. Mfana wakho. Ukudutshula kwakho. Yeah. Kodwa hayi sengijabulisa ukuthi ke seyavela umkhondo manje. Sengijabulela lo yazi ningisizini nje umsebenzi omkhulu manje. Kuyithi umsebenzi kakhulu manje. Hayi. Kuningi sisazovela besadile ngomfana. Yeah. Kuningi umukayo. Ukuthi umfowethu wonke nje Hayi. Yazi imhlobo nami mfethu yazi. Ngikhomathekile samanga cha. Hayi wena ngijabulise ngalo umsebenzi engenzele wona. Hayi, kunjalo. Hawu, into sekujulile. Sanibona. Khuluma ngani na? Hayi ngakhululeka ngisafuna ukukhuluma. Ngafika nje na. Awu, senihamba kanjani? Cha phela sesibahamba. Awu.